UNgqongqopshe wamaphoyisa uBheki Cele uthi lehle kakhulu izinga lobugebengu eNingzimu Afrika selokhu kwaqala uhlelo lokuvalwa thaqa kweinhlaka ezithile zezwe. Wathi yize noma kukhona abangosikhwili phambana nobhoko kodwa ke bakhona abantu abakhombisa ukuthobela umthetho. Usuku lweshumi nomuvo namhlanje kune lockdown ezweni. Bayinkulungwane namashumi ayisithupha namashumi amahlanu nanhlanu 1655 abantu asebehaqwe lesifo ezweni kanti kunabantu abayishumi nomuvo asebenqotshwe lolu bhubhane. UNgqongqopshe wamaphoyisa uBheki Cele uqale wachaza ukuthi zehle kakhulu ibalo zobugebengu uma uyiqhathanisa nezangonyaka owedlule. If you look at murder, this time last year we have 625 murders. This year we have 184. We have 441 down. Rape would have had 1,211 this time. This year we have 200. We are 1,011 down. Attempted murder we had 559 last time. This time we have 191. We are 348 down. UNgqongqopshe uCele uthi uzamile ukubhekisisa ukuthi yini le ngempela emqoka ngogwayi wangayithola ngakho ke zizoqhubeka nokuvalwa ngci zonke indawo ezidayisa ugwayi. I try to understand the logic of how the cigarette is essential. I didn't find that logic. Well, but I'm glad now that my information is that demand has been withdrawn and cigarette is non-essential, that in all 9 provinces. UNgqongqopshe wezasekhaya uDokotela uAaron Mtswaledi ngakolunye uhlangothi uphitheni ikhanda njengoba kukhona ukungaboni ngasolinye phakathi komnyango wakhe nomkhandlu udolobha waseKapa ngodaba oluthinta ukususwa kwalabo abahlala emgwaqeni. We are actually surprised. It's difficult to know who doesn't understand who, because as I said, the whole process did not just start in the air. It started with several processes. Firstly, with 2 judgments from the Cape High Court. Secondly, with a meeting of Home Affairs Portfolio Committee attended by most of the chief whips of all the political parties, where they set up the direction on what must happen. UNgqongqopshe wezasekhaya uthi umkhandlu udolobha waseKapa ubulokhu usebenza nabo kahle kodwa usuvele wabavukela esiswini njengotshwala. eNingzimu Afrika yona ehamba phambili ngesibalo sabantu asebehaqwe lolu bhubhane ezwenikazi eAfrika kanti akukaziwa ke ukuthi isiphi isinqumo sizothathwa umengameli wezwe nethimba lakhe uma ngabe leli gciwane liqhubeka nokubhebhetheka. nguCalvin Dludla weindaba zeSABC.